I-SAA izodayisa ingxenye yayo ewu-51 wamaphesenti. uNtombethini Shabalala, This is Insimbi News. Anginibingelele. UNgqongqoshe Womnyango Wezamabhizinisi Kahulumeni uPravin Gordhan uthule udaba lokuthi i-SAA izodayisa ingxenye yayo ewu-51 wamaphesenti idayisela inkampani ebizwa ngokuthi Takatso Consortium. Lokhu ikwenze ngesizathu sokuthi ifuna ukuqhubeka nokusebenza kahle. ITakatso Consortium ithi ukuvuselela i-SAA izothela imali elinganiselwa ku-R3 billion. Uhulumeni uthi usazoqhubeka nokukhokhela isikweletu se-SAA. Ngiyayiguqisa lapho, ngizonibona ngokusayo.